Ofundisayo uverbakshini Maharaj. Asbekela bayasibuza ukuthi abiza imali ni amagalons aw 14.6 ewu 2 dollars 70 cent igaloni lelidlo. Asibali sinakho ke la. Ngizokuhlisisa sifuna amagalon aw 14.6 eh sizozizofuna nali nanilakhona u 2 dollars 70 cent sizothi times 2.7 u2.7 uyafana ke no 2.70. Uyafana ngoba phela la kungeke kokhona luthe muva kwa7 kyafana nokuthi khona u0. Into eyodwa nje le. Asibone ukuthi esimisa kanjani. Siqala sisebenze ngo7. Ngaphambi kokuba siyosebenza ngo2, yabona iinamba zethu lezi ezingezantsi. ukuze senze isibalo sethu uzobalakanye nami kusebenza 707 times 6 usiphaba 42 siya ubeka u4 phezulu 7 times 4 usiphaba 32 siya ubeka u3 phezulu u7 times 1 u7 plus 3 nusiphabani u10 nayo impendulo yethu uma sisebenza ngo7 u10 22 sisebenza ngothuna ke manje uma sithatha uthu 7 times 6 lo siphabani 60 siya ubeka sathi sibeka u0 la ngenzanze so nyusu wan we yasuka manje u34 sisebenzile ngawo lo ngenhla seqhubeka 2 times 1 usiphu 2 nayimpendulo ngenzanze uma kuthi sisebenzisa bani o2 say tidwebela sekuyisikhathi ukuthi manje siya hlanganisa 2 + 2 4 9 la ngenzansi balakha kanye nami 2 + 1 u3 Nagi impendulo yethu isisongene yonke sesusebenzisile u2 no7 bese kade sibahlukanisile manje sesibahlanganisile sathola bani u39 42 Kodwa ke khumbula ukuthi besibuzo besingabuzwa ngokuthi u46 u146 lo besibuzwe njengaphezulu bebethe point bebasebenzene idecimals ipointi leli ngenzansi nanti siyalifaka kingala ngoba sibonele ukuthi singaki yinamba emva kwedecimali zimbili lezi siyisisekelile langenhla siyabona ukuthi sino-3t9n pointtwo wama-dollars